Inkosi kwelihle igama likaJesu. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu ke ngomsa wakhe. Amen. Nkosi yami, ngiyathanda nje ukuthi nami ngithi ngqambu bese ke nje siyahlukana obani isikhathi vele egameni lenkosi. Maybe two. Oh. Hayi ngizosama bantwana. Amen.
emdlalweni. Hallelujah. Akabongozayo. Nkosi yami, uthi lo mhlabeleli yeza masinyane, onke amehlo azoyibona inkosi uJehova. Hallelujah. Ngiyabingelela abangcwele egameni lenkosi. Ngiyabingelela umfundisi uZondi egameni lenkosi. Ngiyabingelela Nkosi yami umfundisi osuka la ngaphambili engimlandelayo kwelihle igama lika Jesu. Phela mina ngizosuka bese ngidine ngasabingelelanga. Ngcono ngizame ukusheshsha ngibingelele. Hallelujah. Ngibingelele ke Nkosi yami nehost egameni lenkosi. Ngibingelele iworship team. Ngibingelele abazala nomama, obaba, insizwa, abantwana abancane, keyboard player kwelihle igama lika Jesu. Hallelujah. Akabongo Jesu. Ngwakagininda ke bazalwane isibongo sami. Igama ngonjabulo, ngiyakholwa ke ngisindisiwe. Jesu wangenzela umuso omkhulu omangalisayo. Hallelujah. Nkosi yami usisi ke sombiza ngobaba, ngazi ukuthatha lo ngakushoyo ngoba angina ring man. Hallelujah. Ngazi ukuthi ukuthathaphi. Hallelujah. Bazalwane nje umuntu omusha, Jesu wangenzela umusa lo manga isanga cishe yakhuluma iSwati. Hallelujah. Ngiyamthanda kakhulu bazalwane, wayilamulela impilo yami. Ukube akuyanga ngaJesu angazi ngabe ngini. Ukube akusiyena Jesu angazi ngabe ngini. Kodwa sibonga uJesu namandla akhe evangeli. Afika kumuntu akwazi ukuthi ambambe. Hallelujah. Hallelujah. Ivangeli lona lodwa likwazi ukubamba umuntu. Hallelujah. Induku iyahluleka kwesinye isikhathi, kodwa amandla evangeli ayakwazi ukumbamba umuntu. Hallelujah. Ishamandla evangeli. Angisho amandla Nkosi yami, angisho amandla amafutha, angisho amandla intambo, angisho amandla Nkosi yami amanzi anayithika, ngisho amandla kaJesu. Bazalwane, ivangeli lithi malifika lifika namandla. Ivangeli angisho ihangeli, ngisho ivangeli uma lifika umuntu lifika namandla. Awukwazi ukuthi ivangeli selifikile usale unjalo, awukwazi. Kodwa uba noshintsho uma sefika ivangeli. Ivangeli ayihangeli, ivangeli. Ivangeli linamandla bazalwane, linamandla lingalekelelwa, linamandla. Linamandla. Lethe yaseGalgota bazalwane ayidinga lekelelwa. Inamandla nje. Inamandla. Kuthi amandla ayo apermanent. Awasitemporary. Amandla ayo awadinga ukuvuselelwa. Inamandla nje. Ngiyongixolela wena wathola ihangeli, mina ngathola ivangeli. Elihlukanisa umuntu lesono. Hayi lebuda lekhona namhlanje abahamba nemjolo. Bese sisiphela kodwa nasemantombazaneni bayafutha. Ngikhuluma ngevangeli. Hayi ihangeli. Elithi abantu bathole lehangeli yabo bahamba baphuzana notshwala. Ivangeli. Ethi noma ngabe lifitile ubanjwe iyawuphe, kodwa uma selifile lona liyahlukanisa liyawuphe, awuqhubeki nalo ivangeli. Awu Jesu, ivangeli. Ivangeli. Ethi noma litholile uyinsizwa ungaqondakali ukuthi uyinsizwa ubhuti, kodwa uma lifikile liyakushintsha ivangeli. Awuqhubeki ube ubhuti santombazane uma lifikile. Ngiyomxolela ngisho ihangeli, ngisho ivangeli. Namhlanje siyasishunyazwa nayi izinto abananga amantomboyi. Uyathuleka ngoba kwafika ihangeli. Kodwa uma kufika ivangeli
umuntu. Yamshintsha umuntu. uNkulunkulu akayasayidani kanjalo. uNkulunkulu wadala ubulili obubili, umfana untombazana, akukho unye. Akukho unye. Abantu uNkulunkulu abanikeza amagunya ukuthi bazobusa phezu kwayo yonke into, bahlulwe yilwane. Asikaze sibone into enje eyilwaneni. Ivangeli lamandla. Ukhuluma ngevangeli, lifakazela amandla evangeli. Amandla evangeli. Amandla evangeli. Shumayeli wami yosuka la phambili Nkosi yami, uma wami ukhuluma nje uthi ungasuka eJerusalem. Hlala eJerusalem. Hlala ungasuki. Hlala noma ngabe izinto uyabona siyaphambana nawe. Hlala. Bayahlala. Lokukhulu bazali asimgonzeli izinto zakhe, kodwa simgonzeli ukuthi uNkulunkulu. Ngiyazwela wena. Ngiyazwela wena ufana nesituku. Waze wathi uJesu wathi mina hayi ngoba ngifuna ningithanda, kodwa inyenze ukuthi ningifune. Ngoba nganikeza isikwa ngilambile ngisuthisa. Walikhona lo hlobo namhlanje. Hayi ngoba ngifuna, kodwa ngifuna lento zakhe. Sijima siyazwini lenkosi. Jesu Msindisi. Over 2 Corinthians chapter 5 verse 14 and 15 and 17 sivali. Siyabonga Jesu. My God. Phuthuma. Ngoba 2 Corinthians besibili chapter 5 verse 14 and 15 and 17. Umelo nje 16 u15 u16 ngamabomu ukuze sosheshe siqede. Ngokuba uthando kaKristu liyasikhubezela, sikubona lokho ukuthi munye wafela bonke, ngakho-ke bonke sebafa. Lolu thando lukaKristu liyasikhubezela ngokuba munye wafela bonke. Bonke abantu sebafelwa. Qhubeka. Ngokuba wafela bonke ukuze baphilayo bengabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena wabafelayo, wabuye wavuka. Wabafela bonke ukuze abaphilayo bangabe basayiphilela bona, kodwa baphilele yena. Haleluya. Akathi nangalapho wabuye wavuka. Amen. Qhubeka. 17. Kunjalo uma umuntu ekuKristu uyisidala esisha, okwaqala kudlulile bheka sekuvele kusha. Kanjalo uma umuntu ekuKristu hayi esontweni, uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, hayi esontweni, hayi kujoyini, kodwa uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Awuqala kudlulile bese bheka sekuvela okusha. Ngithe ivangeli lihamba namandla ukwazi selithola solitholile uqhubeka usalunjalo. Lokho kusha kufanele sikubone. Amen. Soqedile. Hayi songalivala ke. Sengahamba mina mhlawumbe ngalele lami. Amen. Ngokunjalo uthando lukaKristu luyasikhubezela. Sikubona lokho ukuthi munye owafela bonke, munye, ababili, ababathathu, kodwa munye owafela bonke. Ngakho-ke bonke sebafela. Haleluya. Munye bazalwane owafela bonke. Bonke abantu sebafela.
ungena esonweni kodwa futhi ngomuntu munye ongaDamu owavela ezulwini elungile bonke abantu bayakwazi ukuthi babuyisane noNkulunkulu naye. Hallelujah. Baba sesonweni ngomuntu umunye waphinde kwadingeka umuntu omunye ukuthi abantu babuyisane noNkulunkulu. iBhayibheli alikhulumi ngokuthi ngabantu ababili uAdamu noEva, alikhuluma Eva, likhuluma ngomuntu munye ngoba uNkulunkulu asakatshela Eva umyalo. Bethi ngakona kwamuntu munye uAdamu alikhuluma Eva kodwa kwaba ngoEva owaqala wadla kodwa likhuluma Eva, likhuluma ngoAdamu ngoba uNkulunkulu umyalo wawumyeza uAdamu. akwazi uNkulunkulu umthwesa umthwalo noma ikala umuntu angamyezanga lutho. Lona osifazane umyalo wawuthola kumyeni wakhe uthi uNkulunkulu sikadla wonke indawo kodwa singadli kulo omuthi. Munye wafela bonke sebafela. Verse 15 wafela bonke. Lo Jesu wafela bonke yabona uma ngithi bonke nawe usali. Hallelujah. Nawe lokuzwayo ekhaya lakho awusali wafela bonke. So ngayikhipha nje wena ngoba uyathanda ukuyikhipha kodwa yena wafela bonke. Wafela bonke. Isizathu salokho ukuze abaphilayo bangabe basayiphilela bona kodwa baphilele yena owabafelayo. Hallelujah. Ukuze abaphilayo bathi baphila emhlabeni bayiphilele bona kodwa uphila kwabo baphilele yena owabafelayo. Ngizokhumbuza namhlanje ukuthi khona umuntu wakufela, ikhona indoda enganasono eyafa ngenxa yakho. Hallelujah. Ukhona ethi iBhayibheli walithanda kangaka izwe uNkulunkulu wase wanikela ngaye kuphela kwakhe uJesu. Wafelwa nawe uhleli nje lapho hleli khona wafelwa. Ungasayiphileli wena kodwa uphilele yena owafelayo. Ungasenzi umayithanda, ungasenzi konke ofisayo kodwa wenze lokhu okuthandwa nguye. Hallelujah. Once wayiqonda lethi ukuthi wafelwa awenzi umayithanda, awuyilawuli, awenzi noma yini ngoba uyakhumbula ukuthi awusayiphileli mina kodwa sengiphilela yena owangifelayo. Mina sengafa kodwa sengiphilela yena owangifelayo. Hallelujah. Once waqonda lokho uba nomehluko uyahluka kunabantu bomhlaba ngoba usayiphileli wena kodwa sophilela yena owafelayo. Hallelujah. Ngabe lempilo ephilayo uphelela yena yini? Ngabe ukwenza kwakho kuyafakaza yini ukuthi uphilela yena lo wafelayo? Noma ukwenza kwakho kuyaphika? Nakho umbuzo ebusuku, ngabe lempilo ephilayo iyafakaza yini ukuthi khona owakufelayo futhi usayiphileli wena sophilela yena? Bazalwane sibanjwa nguye besiyasenzisa lokho akuthandayo. Siyabanjwa noma sesithi siyathanda ukuphunyuka kodwa sithothi sibanjiwe. Ngeke ndohlangelayo esandleni somusa siyaqinwa.
siyaqina ngoba isandla somusa esikwazi ukugcina umuntu, esikwazi ukugcina umuntu. Awuthakathi abasha bakhethiwe umjolo, bakhethiwe ihunga, bakhethiwe idakamizwa, kodwa wena ugcineke. Siqine isandla somusa, siqine isandla somusa ngoba usayiphilela wena, sophilela yena. Ibandla lingasukuma lime ngenyawo, sesiyathandaza, sesiyathandaza. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Awuqala kuyadlula athi bheka sekuvela okusha. Sekuvela okusha. Noma ngabe konjani, noma ngabe ubizwa ngamaphi amagama, kodwa once waba uKristu kuyashintsha. Kuyashintsha legama, kuyashintsha lestephu obahamba ngaso. Once waba uKristu kuyashintsha. Bheka sekuvela okusha. Ukalubizwa ngenceku, kanti ubizwa ngamagama asile. Ukalubizwa ngenceku, kanti ubizwa ngamagama phambili. Ngoba ngeke bakubiza ngayo vele kuwena bophila lempilo. Kodwa once washintsha indlela yakho, iyona ezokwenza ukuthi naleli gama lishintshe. Wasabizwa ngoNendindo, wasabizwa umadoda abantu, wasabizwa nesokana amanyala, kodwa once waba kuKristu usidalwe esisha. Inkinga abantu abangaKristu bangene emasontweni bajoyina bangaba uKristu, yingakho baqhubeka nempilo endala. AbangaKristu bavele bajoyina, bagcwalisa amafoni. Yabazalwane, uqala uhlatshwe yizwi yaphendula. Asingene esontweni singenele ukungcwatshwa, kodwa singenele ukuthi simbone ngelinye amalanga uNkulunkulu. Sesiyathandaza. Ngidinga nje abantu abathi Jesu nayo impilo yami. Sesiyathandaza. Wabafela bonke, wabafela yabona abantu bonke. Akusanjwayeko, akusanjwayeko. Akunandaba ukuthi ubashwayini, kodwa wakufela, waphuma kuleyo mpilo. Phakamisa isandla sakho. Ungazufe ufele leyo mpilo, ungasufe ufele emanyaleni, uyafela nawe, wafela. Akakhetanga bala lamuntu, wafela bonke, wafela bonke. Noma ngabe abantu sebekudelile, kodwa wena asoze wakudela ngoba wafela, wafela. Phakamisa isandla sakho. Wena uthi Jesu nayo impilo yami. Phakamisa isandla sakho. Bhayibheli unamahloni nami ngoba namahloni nayo. Phakamisa isandla sakho. Ungasufe ufe uphila leyo mpilo. Nangu uJesu wakufela. Phakamisa isandla sakho. uMC yasazozana. Enkosi yami incekazi yenkosi sazoza ngaphambili. Phakamisa isandla sakho. Phakamisa isandla sakho. Mihla umuntu ozele wesifazane emfishane iphela sabhekile bese iyaphela. Phakamisa isandla sakho. Hallelujah. Phakamisa isandla sakho kakhulu. Ebona insizwa inkosi imbusisa. Phakamisa isandla sakho egameni lika Jesu. Ngide umuntu ongadlali, ngide umuntu ongadlali ngoba lawa wenzayo awenzeli mina, uzenzela wena, uyisiza wena. Eyami indaba naye sengayilungisa. Phakamisa isandla sakho. Jesu, ngiyacela bonke abaphakamisa izandla zabo uma bengadlali baphuthume beze ngaphambili egameni lika Jesu. Sesiyathandaza. Ngegazi yenkosi uze ngaphambili ngegameni lika Jesu. Ngiyacela baphuthume beze ngaphambili. Ngeke ngisuke bangakafiki la. Ngiyacela baphuthume beze ngaphambili.
wabafela bonke wabafela bonke ivangeli ngalithatha na 17 years namhlanje sabanjwa ivangeli abanye bebangacabangi ukuthi ngoqhubeka kodwa ngaqhubeka ngoba ivangeli linamandla yalazi lapha kimi akekho sele ngephutha akekho sele ngephutha phansi ngicela phuthume ngaphambili isango lakhona lisavulekile isango lakhona nguJesu ngicela phuthume ngaphambili thank you Jesus ngicela umfundisi usonke Nkosi yami eze ngaphambili egameni lika Jesu thank you Jesus wabafela bonke wabafela bonke wabafela bonke bonke wabafela abanye babanjwa utshwala kodwa wabafela inkinga yabo ukuthi nje kufanele bathathe istep sokuthi bese kuyi ngeke abahlulayo ngeke iphinde yabahlula ingathi ukuthi ibahlule lempilo abakuyo ingenxa ukuthi abekho kuye thatha istep sokuthi kuye konke kwehlulayo ephinde kwahlula wabafela bonke thank you Jesus sizothandaza nasebengaphambili akishomkanye nje sithi nawe ungeza ekhaya lami uziphumule Jesu akakhathali nokuthi ungakanani uthi ezwini lakhe athi ngokuba konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqobisa noma kungangakanani kodwa makuzele uNkulunkulu kuyalinqobizwe khona abantu asebebadala kodwa bakazalwa uNkulunkulu bakhona einkonzweni kodwa bazelwe uNkulunkulu mawuza kuJesu uzozalwa kabusha. Hallelujah. Ngelinye ilanga uNikodemu uthi ngingenze njani ukuze ngibone umbuso wezulu uthi nje zalwa kabusha ngoba uma ungazalwa ngokusha ngeke umbone umbuso kaNkulunkulu khona abantu abagcwele einkonzweni kodwa bakazalwa. Hallelujah. Kodwa bakhona einkonzweni manje mawukhona ungazeli uzowubona kanjani umbuso kaNkulunkulu unesikweletu sokuthi fanele uzalwe kabusha. Mekhona nosala ngenza nje bazalwane othi angaze ngizalwe kabusha kodwa ngikhona enkonzweni awuzuphume enkonzweni yakho. Haleluya. Kodwa fanele uzalwe. Haleluya. Uzalwe kabusha uziphumule